Imbiko, iziphakamiso, imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izoKhozi FM nenhlangano yeSABC. uKhozi FM luhamba phambili. Lolu hlelo ulethulela ngezilotho ezinhle umkhandlu weTheku sithi masisukume sakhe iTheku. Ukhona ukhansela uZandile wakamyeni. Wayethe ngikhonzele njalo umthiya kakhulu wakhonza. Ngakhonza ngasho ngathi hayibo uyakhonza njalo no MEC Shinga lapha kwa DSD bathi nje ukhonze kulo mthiya loyo. Hayi abangani bami la. Bathi nje lo mthiya loyo basho njalo khona ngabona ukuthi kunesikweleke esisele. Khansela asikubingelele emsakazweni uKhozi FM. Siyaphila ninjani? Mrozo nje wamthuma imessage wakhonza half. Ngambona unomona. Unomona kanti umngani wethu. Uyazi nje shikubona da. Khansela siyabonga kakhulu sizandile ukuthi ube kanye nathi la emsakazweni uKhozi FM sizothi nje masisukume sakhe iTheku. Ngithemba ukuthi impela sonto ikuphathe kahle sibuye ephasikeni. Hayi siphathe kahle kakhulu sikhonze kahle kakhulu. La wanikela lapha impela nawe wabeka lapha sekushaya umnikelo. Siyawukhipha ongangathi wonke umuntu ukhipha ongangayi. Umuntu akakhipha ongangayi madoda. Yini kuzole ngathi kube ama coins nje. Hayi umnotho mubi mfiyasimo. Ngiyamuzwa kumfundisi. Ngiyabheka phela ububeke esosweni uthi yini iphepha noma ukuthi khelekeke. Uyabona bethu kuzokugcina. Kuhle deputy mayor eThekwini municipality nje kuba amancoko nje sikhuluma ngiyazi sibuye ephasikeni siyafisa nje nokwazi ukuthi kazi khambe kanjani kakhulukazi emkhandlweni njoba sazi ukuthi lolu hlelo nihleze lisinikeza lona njalo elithinta kakhulukazi ezentuthuko sigcine ukukhuluma nobaba umeya ubeshe ethi ulindele nabantu abaningi abazovakasha eThekwini sifisa nje ukubuka ukuthi kwenzekeni eThekwini kulempela sonto esibuya kuyona. Siyabonga kakhulu officially sibingelele kuwethu Mroza sibingelele kuSiphomba salapho e-studio nabo bonke abakhona behind the scenes. Siyabonga kakhulu ukuthi siphindeni siphe lelithuba namhlanje. Impela sibuya khona ephasikeni kwimpela sonto abanye bathi binkulu nathi ke sithi binkulu ngendlela yethu. Lapho sibona khona imphumela emkhulu kakhulu ngoba sibona inkumbi zabantu besika bezovakasha lapha eThekwini sabona futhi nabazalwane kade beqhamuka eindaweni ezihlukahlukene abachithe amaholiday beza bezofonda lapha eThekwini. Sithanda ukubonga kakhulu ukubambisana sikubonile okube khona phakathi kwethu njengomkhandlu nezithakazo zokuphepha ezihlukahlukene uhulumeni kazwelonke nohulumeni wesifundazwe. Kwazile futhi uqinisekisa ukuthi abavakashi bethu nezakhamizi zethu baphephile ngaso sonke isikhathi ngoba kubalekile ukuthi abantu beze eThekwini bazi ukuthi basendaweni yokuphepha. Siyajabulisa kodwa-ke kakhulu Mrozo ukuthi siyaqhubeka nokwamukela izinkumbi zezivakashi lapha eThekwini njengoba-ke futhi sesibheke lapha sithi khona imini enkulu umhla ka-10 May lapho sobona khona indumezulu yomdlalo phakathi kwe-Kaizer Chiefs ne-Orlando Pirates lapha kuyi-Nedbank Cup ezobe ilapha eMoses Mabhida. Lona futhi lenyanga ke sizokwazi ukuthi sibone inhlelo ezifana noAfrica's Travel indaba lapho kumbukiso khona wezokuvakasha ozobukhona la eThekwini ICC. Siyobeke futhi ke sesibheka umbuso lapho weCombat Marathon ozobe ungoJune la khona izobe isuka eMgundlovu iza uphelela lapha eThekwini. Siyobeke sesiyivala ke ngeHollywood Bet eDurban July okusho khona ukuthi iTheku sizolokhu samukele ivakashi kuyoze kuphele lobubusika. Sijabulile futhi kakhulu ukuthi ke sihambile njengobuholi savakashela amabandla ahlukahlukene ngoba iqiniso lithi njengomkhandlu weTheku sisebenza kahle kakhulu nezinhlaka ezahlukahlukene ikakhulukazi ezenkolo ngoba sinomyalezo owodwa esihamba siwukhuluma othi into yama-social ills ayidingi thina kakhulu bese idinga ukuthi sikwazi ukuthi sibambisane nabafundisi siqhubekele phambili.
Uyazi usakhuluma nje kanjalo deputy mayor siyabuka nje kakhulukazi ukuthi ngaphandle nje kwezokuvakasha iThekwini liphinde futhi lahamba phambili kakhulukazi kubatshali beimali ukuthi lakwazi ukubaheha njengoba belokhu nikhuluma nithi nizama indlela namaqhinga namasu ukuthi nikwazi ukuheha abatshali beimali siyezwa kuthiwa engathi hayibo liphinde lahamba phambili njengoba namhlanje inkampani enkulu eyakha amabhasi namaloli izokwenza isimemezelo sokuqala ukwakha amabhasi azosebenza ngogesi kodwa ngiyafisa ukuthi lokho ukuqinisekisa ngoba nathi besikubheka sikubona lapha nalapha ya kunjalo Mroza sisize ngeTheku namhlanje sizobe silapha enkampanini yakaMen's Truck and Bus lapha ePine Town lapho le nkampani izobe izomemezela ngempela okuyinto ebalekile inhlelo yokufaka imali ekwakheni amabhasi asebenza ngamandla kagesi lokhu kubalekile Mroza ngoba kuhambisana kakhulu nezinhlelo zethu esinazo zokwehlisa lento esibiza ngesilungu ukuthi i-climate change ukuguquka kwesimo sezulu ukuthula kwalohlelo kubaleke kakhulu ngoba uzothumela umyalezo nje Mroza oqaqile nakwabanye osomabhizinisi abaseThekwini nabangani ukuthi iTheku ngempela livulelekile ukuthi kuzotshalwa izimali sizoba khona ke nosomabhizinisi khona namakhansela azobe khona ahlukahlukene kulelo hlelo ngoba lolu hlelo liyakhombisa ngempela ukuthi iTheku lihamba phambili kwezokuphucuzwa lokho kwezokuthutha ngoba sithi manje masikhuluma ngesimo sokuguquka kwesimo sezulu kumele sithinte indlela esenza ngayo Mroza ezokwenza ukuthi noma singeke sisashintsha sona kodwa ama-risk aye ngokuya ehla kakhulu yebo Mroza uthola kuyibona impela njengomkhandlu weTheku ngoba number 1 nje sihamba phambili impela Ukhozi FM usanda kuvula umsakazo sihlelekela no deputy mayor eThekwini municipality la isithi khona ke masisukume sakhe iTheku sasivala nje siyabona namhlanje ukuthi ke niqala ke uchungechunge lemhlangano nezinhlaka ke zomphakathi kanye nezakhamuzi zaseThekwini ukuzothula ke isabelo mali kanye nohlaka nje lwentuthuko edidiyelo yonyaka lo landelayo wezezimali usitshela ukuthi mhlambe zimi kanjani izinhlelo zakho konke lokho Dr. Mroza nabalaleli siyafisa ukugcizelela ukubaleka kakhulu ukuthi lemhlangano esizobe sinayo siyafisa amalungu omphakathi ukuthi abe yingxenye ngoba umkhandlu wabo lo ekufanele uma ngabe lebithuba livela bakwazi ukuthi bezosho nabo abacabanga ukuthi imali yomkhandlu kufanele isebenze ngayo namhlanje ke nje Mroza ngikhuluma nawe nje ngilala sihlangane khona nosomabhizinisi ku-business sector ntambama futhi sizoqhubeka siyohlangana nama-Ratepayers Association ngo-4 ntambama nakhona uchungechunge olukhona lwezinto esizenzayo ezizokwenza ukuthi abantu babe nezi siqhubeke Mroza ngolesithathu ngomhla ka-23 sizobe silapha eMpumalanga eHammersdale stadium ngo-10 ekuseni siphinde futhi ntambama sibe sedazini community hall ngo-4 ntambama ngolwesine ngomhla ka-24 sizoba sothongathi town hall ngo-9 ekuseni sidlulele exhibition center ngo-2 ngalo ulwesine siphinde futhi ke ngolwesihlanu ngomhla ka-25 sizobe sise-Adams Pavilion Soccer Stadium ngo-10 ekuseni bese siyohlangana namakhosi ePine Town eCouncil Chamber ngo-3 sivaleke Mroza ngomgcibelo ngomhla ka-26 lapho sobe sisihlangene khona ne-disability sector Olive Convention Center ngo-10 ekuseni kodwa ke Mroza ngiyafisa ukugcizelela ukuthi abalaleli bakho nabahlali baseThekwini abaqhubeke nokulandela kakhulu einkundleni zokuxhumana ezinye izinhlelo esinazo kodwa ngaqinisekisa ukuthi ezinye zeyithangamsizo lokho siyimemezela ezikuqala isonto ukuze abantu bazi ukuthi kulelo sonto sizobe sikuphi khona siyabonga kakhulu Mroza sibonge kakhulu nobaba umfundisi uSipho Mbasa Siyabonga kakhulu David Bay uyasibeka ukuthi wena nathi kukhonza muhle Siyabonga kakhulu kwi-breakfast enkulu eSouth Africa yokhozi. Khansela. Akho Mroza ke. Sithi ke lolu hlelo bulethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku masithi masisukume sakhe iTheku kanti ke isihambeli sethu bekade kukhansela uZandile wakamyeni deputy mayor yaseThekwini municipality. DJ Skameza noMroza.